ugesi mhlawumbe usibeke esithombeni kwenzakalani ngalusuku lwalo umlilo lo odlule nomuzi wakini ngoba siubonile uphelile nje. Ngenkathi uqala umlilo sasitsha ukuthi ngeke uzufike la ngoba kwakushaya yonke indawo silalele, so ngabona kukhanya ewindini ngithi ubaba sivuke, ngathi sekuyashana la ekhaya ngempela sivuke noba omncane shuthi abone naye avuke sihambe siyocima sicime nomakhelwane besicimisa engazi ukuthi umlilo busuphelile uphinde uqale phansi ngasendlini uvela uze ngasendlini ubaba agijime ezama ukuyocima naye ashe abuye uba omncane aphume kube ngathi uyabaleka ushona uyabaleka naye angimazi ukuthi wayeya kuphi. Sihambe nasisendle sigcine sesuyeka kumlilo ushisa izindlu ke singasazama mzama noma yimuphi singasenzi lutho. Silale endlini sitsha ukuthi uba omncane ubalekile kanti ushile sesizwa ngomakhelwane kuseni ukuthi uba omncane usendlini ushile ungenile endlini wakhipha ingubo shuthi wangena phansi shuthi konke yakhe ibalekile bethu ufuna ukuyithatha ngoba kuseni simficelele emsamo ebheke phansi seyilahle. Ngengezwe la ukuthi nezwa kuqhuma ngesikhathi kuqhubeka wona umlilo nakuba nanitshela ukuthi mhlawumbe ubalekile ngenxa yeqobe lomlilo kwakuyiziphi izikhathi kwakwenzakala ngaleso sikhathi? Kwako 10 kanje umlilo waqala ngabo 8 kanje. Mhlambe nanilele kwenye izindlu ezasha okanye nanilele kwezinye lezi engathintekanga? Sasilele kulezi engathintekanga lezi enothayeli. Ngiyazi ukuthi niphinde naqemeke ngeqwantwala futhi lashiwa ubaba emhlabeni okuyinto ebuhlungu kakhulu. Iliphi iqhaza babebambile and kun-affecte kanjani lokho njengomndeni? Kusiphathe kabi ngoba thina sisihlala eThekwini babe behleli la begadi ikhaya manje ngoba bengasekho nje ubaba sezosala yedwa noma sezomphoqa ukuthi abuye la behlala khona ngoba bekulu behlala eChibini eThonini sezomphoqa ukuthi abuye ezohlala naye la igadi ikhaya izeke noma engaphilile kahle. Mhlambe kungakanani ukunilahlekele la ekhaya ngoba siyabona ukuthi zibalela kuyintathu izindlu ethe zasha kabuhlungu futhi kubonakala ukuthi umonakalo omkhulu kakhulu. Lahleke amabhodwe izitsha ngingasho ukuthi konke nje kulahlekile ngoba asisele nalo usele nezinto nje zokugqoka nengubo zokulala kuphela.